Awusho. Ucabanga ukuthi uyaphi? Ucabanga ukuthi uyaphi? Kwangathi uyaqoqa nje. Hey, ngikhuluma nawe nje. Wenzani? Ngibuyile ekhaya. Uyanda ngibuyile ekhaya manje mina. Ubuyela kini? Yenzani kini? Yowenzani ekhaya? Ngibuza ukuthi wenzani? Angithi sihleli la. Wena usuyajika nje sofuna ukuya kini? Ngiyovakasha ekhaya. Daki. Awula. Ngobani? Ngiyakutshela nje ukuthi awuyilapho wena uhleli nami la ngithi. Akekho umuntu ohambayo. La sihleli mina nawe. Angithi wathi uyangithanda. Usukhohle? Imaki. Siphala into yami nawe ubiza ngothando wena. Imaki. Ungibiza ngobani? Uthe ngosiphami. Ngosiphami. Kusho uyangithithela wena. Kusho uyangithithela wena. Uyena nosiphamandla. Ngumuyanda mina kanti utheni kumina wena? Okusho ukuthi mina mangihamba la endlini ekseni ngiyosebenza ngisebenzela mina nawe. Wena uyasala usale nosipha. Yona into yenzayo leyo. Uba usiphapho. Wena. Yimini sipha? Uzongisiza ukuthi uyisule le nyembe zakho yezo? Uzongisiza ukuthi uyisule. Zisule manje. Uyanda ngidlala ngithi wena uyazazi ukuthi wena usipha. Uthini? Ngidlala. Udlala ini? Udlala ukuthini? Wena sengihlale nawe iminyaka emingaka ukwazi ukungibiza ngosipha? Ngosipha mina. Angithi ngizothi mase ngikusakaza. Mase ujaha ukutetema, mase ujaha ukutshela bonke omakhelwane labo ukuthi ngiyakuhlukumeza mina ngithi. Ngoba usukudeserve ukushaya wena. Uyinto yokushaya nje wena umsebenzi walutho wena. Ingakhona ufuna ekhaya. Ingakho ufuna ukuya kini? Ekhaya ngiboni into engamsebenzi walutho. Ekhaya ngibona kuwutho uyanda. Ayeke ekhaya umuntu ongibeka isandla. Kodwa wena ngitshela ukuthi uyangithanda. Ngiyabona. Indlela evezela ngayo umuntu omthanda uthanda ukuthi umshaye. Lalela ngikutshela ukuthi wayi kini bekubona engathi uyinto thizini. Ingoba udotwabo. Yes. Ingoba imbewu yawo. Yes. Usuka kubo. Mina nginandaba nawe. Angikwazi. Ngikubone manje and futhi ngizogcina la emhlabeni. Ngobani ngoba uyintsha. Ifike kahle. Angithi uyazi ukuthi ifika kanjani mina uma ungibiza ngosipha. Ngithi iyafika lapha. Azokhala mina. Intsha mina. Uyangithanda. Nkosi yami. Nkosi yami ukhalelani? Ngithanda uyanda. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Ngithanda. Why ungiphatha kanje pho? Ngoba ngikuthanda. Angithi umuntu ongithanda kumele umphathe kahle yabo. Ungangakutotosi. Yabo lokhu ngikwenza ngoba ngikuthanda. Ngikwenza ngoba ngikuthanda. Umuntu omthandayo kwenziwa nje. Yena. Yazini uyanda. Ngikwazi ukuqophisana nawe. Ngifuna futhi ukuxabana nawe. Njengamanje ngiyahamba ngekhaya. Uzosala-ke wena-ke nalolu uthando ucathi unalo usane nalo la. Noma yiphi intombazane uyifuna uzoyilanda uyife ngaphakathi uyiphe lolu uthando uthi unalo for mina cause mina ngikwazi ukuyiphatching box yakho. Usuqedile ufuna ukusho? Usuqedile imali. Alena, usuqedile kade ufuna ukusho? Usuqedile? Ngikhathele. Ukhathele yini? Ngikhathele. Ukwenzani? Ukhathele ukwenzani? Sakhona. Asakhona ukwenzani? Khona nawe ngihlukumeza Nkosi yami. Angihlukumeza. Angithi wena ngiyangithanda. Angithi usho njalo. Angithi ngakushela mina ngakutshela ukuthi ngiyakuthanda. Wasiwangiqoma ngithi namanje uzohamba mase kusho mina. Mase kuyimina engithi angisakuthandi, imandi izobuhamba. Okwamanje uzohlala la. Ngihlalela into yapi? Angizukuqophisana nawe yes. Vele wena yikho into okwazi ukuyiphendula. Ngoba nangesikhathi ngikhulela ingane yami lokho ngibhonya. Ngikubuza ukuthi ngishayelani. Shothi wena ungafuni ukuthi ngibe umzali kuleya ngane. Imali, lalela ngitshela. Hayi ngoba ngangafuni ukuthi ube umzali yeso. Mina ngangithanda ukuba nengane. Ngangithanda ukuba nendlalifa. Phela inkinga ukuthi wena ube inyumba. Wabe inyumba wena. Uyinyumba wena awukwazi ukugcina ingane. Awusiyena umuntu okuthatha, awusiyena umuntu okushada. Phela uyisidwedo nje. Ngafike ngicosha wena ngakwenza umuntu ngakuthatha ngakufaka empilweni eziright. Kodwa usuyibona ungcono manje ngithi, usuyibona ungcono manje. Uyakhohlwa ukuthi izolo lokho wena ubuhlupheka. Naleli khaya ungitshela ngalo kunamaconsi ngivuka amaconsi yonke into. Koma ngakho ukukhili nhlupheko. Kodwa manje uzongitshela ngokuthi ufuna ukuya kini wena. Ungazongidakela. Yes? Uzozongami. Uyanduhleza ungiphoqa. Uhlukumeze emoyeni.
Kuhlukumeza ngokwenyama. Why ungangibulali Vuyani? Okay, lalela. Yenza kanje, hlala la. Ngifuna ukuthi mangibuke. Ngibuye la endlini ku-clean, yes? Ngifuna ukuthi mangibuye la endlini, ngibuye kuphekiwe. Yes?